Lokho ungayiqali impilo ngoba unengcindezi yokuthi kunabantu asebeyiqalile. Number 2, ungayiqali impilo une competition, ukhompyutha ngokuthi kunabantu ofuna ukubabhitha ngoba ngeke uzoqede. Ungayiqala impilo ngoba uzoshawa i-distance, ushawe ibanga. Kunabantu ozobabona sebehambe kakhulu bese ubuka ibanga ulihambile bese uyakhathala. Awuzokhathazwa ukuthi ukhathazwa uhambo lempilo yakho, kodwa uzokhathazwa ibanga olibona kubantu asebelihambile. Kunebanga elizokukhuthaza molibuka abantu belihambile, kunebanga elizokudiscourage likukhathaza mobuka abantu ibanga sebelihambile. Iliphi lelo banga? Leli banga elizokukhathaza ileli banga leli ongene ngoba ubona kune competition, ongene ngoba ufuna ukushow office abantu abathile ukuthi you can do it, uzokhathala. Kodwa into ibanga elizokukhuthaza ileli banga lelo ozongena ngokuthi ngiyayithanda futhi ngizoyenza lempilo, ngiyenza ngoba inesidingo. Uzothi mawubona abantu sebehambile uthi not give up, ngoba bakhona abasukela baze bafika lapha. Bakhona abakwazi ukuhamba leli banga baze bafika lapha, okusho nami ngisangahamba ngize ngifike lapha. Ungayenzi noma ungayiqali impilo with a process, noma kwi-process ye-competition, noma kwingcindezi ye-competition. God bless you.